izwe lakithi ibandla elingcwele likaThixo. Amen. Cha mshumayeli. Inhlanzini inkulu kakhulu. Ayincane. Njengoba silethe ubukhulu bani. Kahle hle awukho umuzi kaShembe omncane. Yonke imizi kaShembe mikhulu. Konke kunesikhathi sakho mshumayeli. Size safika isikhathi sokuthi nathi sibe kahle. Into yale ekhaya inomemo. Nathi uNkulunkulu ugcine simemile ukuthi sifike phakathi kwaleli khaya simhlanzile. Amen. Umshumayeli usengichazile. Umshumayeli ukhuluma ngendaba yeqiniso. Ayikho into enhle njengeqiniso makhono. Bantwana bakithi benabantu. Ayikho into enhle njengeqiniso. Iqiniso liyakulamulela ezintweni eziningi. Ungabi nephutha uphume la enhlanzini. Uthi mshumayeli ngisayindaweni esekuthini kanti awuyi kulowo ndawo uya kwenye indawo. Uphume ekhaya uthi ma ngisayindaweni ethize kanti awuyi kulowo ndawo ethize uyitshela umama uya kwenye indawo. Nombani-ke ongasho ekhaya ukuthi uyaphuma usayindaweni esekuthini kanti akayi kulowo ndawo uya endaweni yakhe.
la ngitohoza khona ngihlele emakhamereni laphayana ngibheke ihhotela sekuqhamuke insizwa-ke kusebusuku qhamuka le nsizwa ingena ngo-BM wayo iyabhaka laphaya i-guest iqhamukele ey'nsizweni ezigade enye yamadoda ebusomatekisi lezi nsizwa lezi zihlele ey'motini izulu lalithi kheme kancane imibhobho le ivele emawindini yasuka-ke le nsizwa shuthi idla amankwebevu uma iphuma kwi-BM layo isiyaphenduka isiyakaza iy'ketelo khona la emathayini emoto bese lezi nsizwa lezi ezingama-bodyguard zimshaya ngama-light zizama ukumkhuza ukuthi angaliyakazi iketelo la ngoba ukuthi-ke udlile wase bephuma laba beqonda kuye bethi bayomkhuza uyabona nabo ukuthi isimo sabo bashiselwa igazi le genge lena egada labantu lapha ihlezi nayo lento yokuthi singathi isandla singasheshe siphakame bese ifika-ke igadla lenenye thela impama athi uma ecula emotini naye avuke nentshibongo bese iphuma zonke-ke emotini lezi zamnabisa-ke ngenduku zamnabisa-ke ngithito zawethu ukuthi abami bayolamula leyanto mase befika laphaya le ndoda le iphelile induku ingabe neqiniso indlela abamshaye ngayo lo bhuti lo bese ngibacela labafowethu laba ngithi kubo ya nenze kahle niyamkhuza bengingafanele nimshaye nenza umsebenzi wethu thina nina angingeni ukuthi uchame kuma-premises ehhotela nina umsebenzi wenu nani ngama-guest ngigadele umuntu engifike ngaye la angigadile lo muntu mhlawumbe ngabe bekulungile uma yithini esifike samenza nje njengabantu abagadele ligcele base-ke behlehla bemela lapha kude sengithi kule ndoda yini ungayi kovula ikheyisi ndoda waphela manje kuthiwa wena ushawe abagadi baleli hotela ukuze into icace kahle ufike nesitatement esiphelele ukuthi ushawe uba isithi-ke le ndoda eyi mfowethu ngeke ngikwazi ukuvula ikheyisi ngeke ngikwazi ukuya esibhedlela ngizohlala la ngisho ngicela ninginikeze indawo yokugeza mangisula igazi nje ngarayithi ngizoqhubeka ngihlale la hawu yini na ndoda besithi le ndoda kunezinto zenza uwedwa kanti izothinta abantu abaningi ngiphume ekhaya ngithi ngiye eCape Town kanti ngiza la uma ngiyovula ikheyisi izomfaka umngamo kanti umngamo wazi ukuthi ngise-Cape Town uma ngiyovula icala lizobafaka abafowethu kulimala abantu abaningi kanti mina ngikhuluma amanga ekhaya qiniso selimvalele qiniso lihle liyaphilisa ngaso sonke isikhathi ngenye imini lapha ekhaya umzala kababa ngesikhathi sempi sezembusazwe kwaba ukuthi abantu bebefuna ukumnqamleza befuna ukumbulala useba umuntu-ke ozobhaca ekhaya umuntu wayeseyingane kakhulu nalokho ayikhona ma ezobhaca ekhaya-ke kwaba ukuthi ufikele ekhayeni ekuthandazwayo kulo ayikho into ebaluleke njengomthandazo Amen. kuyenzeka umthandazo sigcina sesiwuthatha njengomlolozelo nje sigcine sesithi hayi ukhona ubaba hayi ukhona uma makubaba hayi ikhona iy'ngane zothandaza umama hayi bakhona bazothandaza umthandazo nje uyinto ebaluleke kakhulu seziyasuka kwizitha zakhe ziyezwa ukuthi lensizwe lapha yakwalithuli ma beyizwa-ke lento sebeyayiplana lento ebhasini yasekuseni lika-5 ukuthi cha madoda fanele sihlasele lapha kathini leyo muntu semuqeda khona
usethi udriver webhasi ubaba JP Bloss mhlawumbe abanye abantu bayamazi indoda ishayela amanqubuzo nayo isithatha ngayo ingqondo ejili kodwa ebatshela lona futhi iqiniso ethi hey wemadoda angeke nilunge kulela khaya eniyakulo lapha ekhaya sakwazalapha siyathandaza ngizwa ngisekhaya sisho ngengilo simemeza usontweni kodwa wena momemeza usontweni wakho kudlilo ngiyacasha sabantu abangesiwona amaNazaretha ukuthi bazothwenzana usaba ngento yakho usaba ngokuphila kwakho bayiplane lento bangamuzwa kahle lo baba lento ayichazayo abantu bebeyibuselwa intelezi emakhanda abezwa ishaya ibhasi isikhathi santambama ifika ibhasi yantambama behle balanda ama-AK yabo umuzi wakithi kusendaweni ebheke phansi ugomaneni zikhuphuke le insizwa lezi maziqala zikhuphuke esangweni zikhuphukele emakhabeni ombili bese zizwa imvunge yomthandazo kalala nathi lezi ezimbili zithi ziyaqhubeka ziyasondela ifuna ukuzobuka isimo ukuthi singangena ngayo intuba bese zimane ifica amaNazaretha evungama ngomthandazo wokulala ungale zindima esangweni bese zithi hayi kuyathandazwa ngala asiphume ngala zikule ngesandla sokuphosa zithi ziyafika nawo amaNazaretha ula ngaphuma sport umile bangumthandazo sikhuphukele enhlaka omuzi ziyoma emzini wakwaBhengu zithi ziyasondela nangu uBhombela umile sekuchaza zona seyixoxela lo driver lo manje into esifice lapha zehle ngesandla sokhohlo zithi nayi inkosi yomusi inkosi uThindi imile ibamba umthandazo okulala zashiya kanjalo lezi insizwa zahamba zagoduka ingamenzanga lutho zingangenanga nasekhaya umthandazo okulala umthandazo nomuphi umthandazo washembu ubalulekile zathi mayivungama ekuseni ngakusasa ebhasini useyabuza udriver lo ukuthi awumadoda ahambe kanjani ayisakwazi ukukhuluma sekuyizona enye yazo yaphenduka iyiNazaretha abanye sebashona thandaza kusho ukuthi yozuguqe ngamadolo ulinda u6 noma uhamba yazimele endleleni kuyokushugaza amajwelo ahlala ikhanda la ngihamba khona ngithandaza njengeRoma ngibhekile ngenxa yempilo engiphilayo mncane kakhulu kodwa nezithe ixakwenza ngiyakhumbula ngenye imini ngikuhle phambi kaThixo nawe umshumayeli wekhona umshumayeli umkhwanazi wekhona sithi silwane wena umncane kangaka yini izithe ingaka isinkosi namangazi kodwa ke kade yasho umshumayeli ukuthi mawuneqiniso iqiniso lijikelwa abantu abaningi indaba yodwa bese ngehlela ngizansi lezi insizwa ezimbili ziyazwana isekusukeni ivakashelenye endaweni yasemakhaya mayifika emakhaya ke ifika intambama kuyasa ngakusasa kuyalalwa kuyaswa ngakusasa sekuyisimo sokuthi kukhishwe inkomo ziyophashela edlelweni bekhipha inkomo beyokhaphela inkomo edlelweni lo ovakashelwe usencoma isihlahla esihle uthi hawusaze sasihle lesihlahla usethi lo uvakashile hawu mnewethu uyathanda ukuncoma izinto ezingasile usethi lo hawu ajape asile ngani isihlahla ngoba sihle nje na athatha amagxathi lona ovakashelwe aphusha inkomo asalelo ngemuva athatha itshe elikhulu asigxivize lesi sihlahla ungalisani nomuntu kanti kusasa usazomdinga ungalisani nomuntu kanti kusasa usazomdinga futhi ungamthathi kancane omunye umuntu kanti usazoba usizo kuwe kusasa
uyosala wedwa usunesilonda sokulo muntu ukusizile usunento ongayazi uyithini njengoba kadesha umshumayeli ethi bese befuna inamba kuye ngomvangele bebefuna ukumgxivisa bahamba laba futhi bami bayiphushela inkomo babuya esephatheke kambi lo vakashelwe lento enziwa umngane wakhe babuye bahambe bayikhaya befika ekhaya ke ayihlala insuku abeyivakashile bese phinde ehamba mabe phinda behlangana usephinda lo uyakufisa futhi ukuthi akaphinda vakashele ekhaya usethi hayi mina wethu asikaze sixabana ikhiphe ngavakashe ekhaya mephinde ebuye vakashele ekhaya ufika intambama futhi iso leso balale kusekuseni bahambe bayokhaphela inkomo mabe yokhaphela inkomo ke lolu suku namhlanje liyashisa kakhulu baphume bayikhipha inkomo bese bengahambi ngalendlela abahamba ngayo bese bephuma behambe ngenye indlela bebephuma behamba ngenye indlela kucace ukuba ilanga liyashisa fanele bahambe bephumule bahambe inkomo bafike bayikhaphele bese bebuya mase bebuya babuye ngalendlela abahamba ngayo eqaleni lo owabulala lesi sihlahla uba uyena ohamba phambili bese ubona umthunzi omuhle bese libona netshe lokuhlala uzogcina usibone isidingo sokuthi umshumayeli ufanele ukuyoguqa kwinkinga yakho kude noma kade ungaboni nabantu abanjani uzogcina kufanele ubone ukuthi lo muntu oseceleni kwakho la endlini sasa fanele uyoguqa kuye ucela usizo kuye kodwa ngenye imini wena wake wathatha itshe wamgxivisa wena mawucabanga yini eyenzeka kulesi sihlahla lo muntu ngale ngathi ethatha leli itshe leli ecinezela lesi sihlahla isihlahla sasho ngaphansi impande zasondela emanzini saphuma isihlahla sahluma ngala kwetshe sasikhulu saphuma isihlahla sakhula lasali nje iciphizi itali iciphizi kanti nawe ungalinge uzame ukwenza itembi kwelinye iNazaretha ngiyixwayisa lento ungalinge uzocindezela iNazaretha lihlehle iNazaretha lihlehlelo nazini gijima lensizwe ifika ihlale phezu kwetshe mayifika ihlala phezu kwaleli itshe leli izukushisa kwelanga bese yamkhumbuza umne wabo uthi yewe mne wethu uyabona yini umthunzi ohleli kuwo uthi lo aya nguboni uthi uyalibona yini leli itshe ohleli phezu kwalo uthi lo aya ngilibona uthi uyakhumbula siyokhaphela inkomo isihlahla engasincomayo wathi ngicome into engasile uthi lo ngiyakhumbula uyakhumbula itshe walithatha wasugxibisa lesi sihlahla leso uthi lo ngiyakhumbula ungakantilo nje lelo hleli phezu kwalo waba nenkinga lomshumela amxolisa ngoba ayikho into esondayo esho ngathina ngikho elinsizwa yalapha ngaphandle ebuhleli ngithi yakangcobi yamba ngosiyayo omhlophe ngesikhathi seyibheli umhla ka7 siyafika ke lapha ebuhleli silokhu siba up and down siyafika khona isingithatha ngeteksi ithi hayi bafa kungenwa ngala esangweni zonke imoto manje ingena ngale ngasenhle bese ngilalela ngithi oh hayi okay mfethu ayikho ngoba kuhle nokulalela ungathathi umuntu kancane ngoba uthi uyiphoyisa awuyokusazi isikhathi nangesikhathi uNkulunkulu abeke ngalizwi kuye isithi lensizwa nenhlanhla mfethu mina hawu kwenze njani uthi kunondaba ezitho kade edlula la ufike la samtshela sathi angingenwa la kungenwa ngale phezulu zonke imoto ingena kade uthi wayesethi bafana ngiyangibona ukuthi ngubani mina basebenzisa ipower yakhe nepower yahluka uthi sasesimdedela ngomusa wethu samtshela sathi indaba ezithi
siyakudedela ngomusa wethu siyakudedela sinawo amandla ukuthi ngabe sisaphinde emuva hambe uyongena ngale ngasenhle isithi lensizwa samdedela emva kwalokho kuthekiswa masekuqhamukeni imoto futhi mayiqhamuka le moto eyomuntu futhi othanda ukuba mkhudlwana uNdlunkulu lo muntu ugana inkosi ethile naye aphinda acela ukungena naye bese ziyamvimba lezi nsizwa bese suka lo mama edonsa ifoni efonela ke shuthi ibabazi lakhe ma efona ke bese iphuma indawo ukuthi hayi zonke imoto ingena ngale ngasenhle bese ethi lo mama lo kusho ubani bese imane ichaza le nsizwa sithi kusho nguye onguye bese ethi lo mama hawu yini lo lelisonto engathula enze lakhe yini bengafuni isonto la asho sihambe uthi le nsizwa wasuka washingila washaya ithayi waphinde emuva ithi akazi noma wahamba noma wakhuphuka wayongena ngesanga bamkhomba ngalo ngiyazibuza-ke mina namhlanje ukuthi uma lo mama ehlele eguqile unyazi luze epulpiti mayebuka amazi wakhathini kuye amudlini maye yikhona la ngempela yini ayisontelayo khona ukushumayela sebasithela into ecishithi ngiyacela kwehlela ngezansi makhona la ngone khona makholwa nithele umoya amen ngabonga Endani niqinise balasiwa
Ngiyaletha inkosi yasebuhleni ungazibuzo. Amen. Ngizocela nje khuluma nje indaba eyodwa engayizwayo. Bese ngidedela usihlalo wasekhaya. Mhlawumbe yena mesethola ama-minute athanda ukuba maningana. Kodwa amaNazaretha into engilethela lapha ekhaya ngilethe uthando. Amen. Hhayi ngoba umsebenzi wena besingawuboni. Hhayi ngoba futhi bese ukhohliwe. Zonke izinto zale ekhaya ziyalindwa ezinesikhathi sazo. Lezi insizwa ezisikhulisayo evangelini zisihlale njalo zisikhumbuze bafana. Ningayenzi into yale ekhaya ningalindanga. Ningayiphoqi. Nakhona ke nokusukuma phambi kaNkulunkulu asikwazi ukuphoqa. Ngoba uma ushayise lapho usushayise ekugcineni. Mhlawumbe ungcwele emathempelini. Shumelo ongasaphinde abe namazwi ngilolonke. eJudia ngesonto edlule khona inkulumo engazange ayikhuluma. Aze ngaqhula yona insizwa elithule. Yathi hayi ngithi mina mhlawumbe kungakufikela kube buhlungu uma wathi uphakamele ekhaya. Wafakaza wezwe ameni omkhulu. Wayibona ukuthi uyashaya kanti amaNazaretha akuphezela kubheke esihogweni. Yabona lo haleluya uyiza umkhosi uyibona impela nawe usuhamba nayo. Undize ihlahleni. Uzusho ngathi hayi cha ngikhuphukile impela. Mase kufika umyalezo ukuthi uyabizwa ngaphakathi bonke labantu sebengasekho. Angazi ukuthi umuzi waseJudia umuzi onjani ngoba lo khona umshumayeli akhulume ngaye cishe kube yike bekhuluma la ekhaya khona umuntu ekade hambe ekhuluma kusile. Silesiphuma khona siphuma esibukweni. Khona umshumayeli wangena ngenkani unyaka odlule. Nakulokho khona futhi ongene ngenkani ongene egcineni. Washayisana noThixo ke uNkulunkulu wawusewushaye nombhobho. Kwadla ukuthi ufake izibungane mhlawumbe unkosikazi uncumeni uthi zinhle. Noma uyabukeka mefile. Wakhuzwa nje kakhulu. Ngiyaxolisa ushumayeli ukhuluma ngozakweni kodwa ke indaba ngaqale ngayibheka emqheleni kuqala mina. Ngingami ngihlola khona ungahambi kahle. Kwala noma sekuthiwa ke ngoba sengihlasuthi yodwa ungabusangena ukugcotshiwe. Ngiyakhumbula umshumayeli ugcwenza wambiza esekulayini. Wamisa ngesandla bathi ngisakuzwa kanti ujaha ukuyoshayisa. maNazaretha sisendabeni kaNkulunkulu. Sisendabeni kaShembe. Inkolo namhlanje isinika ukuthi labo 28 esigijima ngabo ofast lane. Umnyango wesonto uthi asifake igiyeli emuva. Ikhona kunendaba eyenza uShembe kodwa thina abaningi bayasakayiboni noma asakayifundi. Uyabona lokhu ukuthi inkosi isibizele entabazwe lapho ubabamkhulu asukela khona. Ekubeni washo wathi uyobuya inkosi esihlanu. Utheme kuya inkosi esihlanu, inkosi esihlanu yasibuyela emanxiweni lapho ubabamkhulu asukela khona. Isinike ukuthi umuntu nomuntu akabheke isibongo sakhe. Ukuthi umuntu waqamba isibongo sakini abantu bakuqala abazange basonto. Ukubulala umuntu kwafana nokubulala inkukhu. Ukuthakatha kuyinto eyisport. Abazange basinele. Sigula kanje esontweni nje siguliswa yibo. Ngoba unyazi libuyele emuva. Thina sibuyelele emuva siyaphambili.
Inkosi ikhuza ama-voice note ngesabatha besikhona ebuhleni. Yawakhuza ama-voice note. Wavuka umuntu ngesonto waqambeka i-VN futhi elwisana nenkosi. Ukuphila lo. Inkosi isho kahle yathi gibelani esitimeleni. KwakuseThafulkop. Udrayiva wesitimela yimi. Nina ngena nihlale phansi mina ngonitshela ukuthi ihlale. Kodwa hayi. Siyakhuphuka nje thina ngamavesi nangokuhlabela. Siyakhuphuka ngokushumela, siyakhuphuka. Kodwa egcina inkosuka ikini lifile. Hlosho nabantu abangazange bafaka nje iphandle makubo. Umntwana nje one-order kubo onabazali abahloniphekile. Nomntwana owamdonsa emsamo ambeke emsamo wathi namhlanje nangosibanibani ngizomfaka isongo lakhe ninabuba nobani. Kunabantwana abangayazi lonto abanye bahlushwa nayibo. Esontweni kodwa bakwazi bazi yonke into esontweni. Bafetha akweshayeni akwesijikisi imoto esihamba ngazo akwesibheke emuva. Ukubosho njalo umshumeli ngesabathi siseJudia sihleli phansi sidla. Wathi bafana bakithi wathi izwani ngami jikani yali muva. Indaba yonakele emuva. Uthi umuntu eshumela namhlanje emhleni vese ihomzele manje ithi hayi unamanga ayikho leshona. Akusibona. Abantu basemakubo abasendaweni einzima bafuna ukuthuthela amacala. Ngoba ushamba usefile ubaba omkhulu uzothatha amacala abantu ababemhlukumeza. Hayi kunalo guys. Ablela ukugxotshwa. Umuntu ongaphelele uyahlupha. Umuntu ongafanele ukugxotshwa. Umuntu ongenalo ugcobo uyahlupha. Ngisho ethempelini ukhanda igcecebane lakhe. Umshumeli athi akubhekele athi nakubhekele. Umkhokhi athi akubhekele athi nakubhekele. Yini lesigcotshelelo? Hey lelo gama lelo. Khona ezinye kukhona kwenye indawo yangale mbhenga khona. Imakhwela. Lezi insizwa labantu bahlangana babe bengenalo ithempeli ngesikhathi senkosi ilanga. Base besonto bahlanganiswe umsebenzi basonto baze bavuka ithempeli umshumeli abanayo. Base behlangana. Awesikhethe umshumayeli. Bese siyahamba siye enkosini siyocela. Kodwa sebeqale ngokukhetha. Abambonayo. Leli bandla namhlanje umune imali uhamba ngemoto emnyama. Umuntu oyedwa phakathi kuyona umbone elayisha umndeni. Hleze hamba yedwa nonkosikazi kuphela. Imoto nje umuntu ongavi ifice nje nanephilo lempuphu ilingcosile. Igade lo muntu. Nani ngosisi ombuka umfana indaba sayadwa ngayikhuluma nje ukhuluma indaba yasePetros. Oqala umbuzo eqala umuntu ukuthi awu indloda ekhaya okulala nayo. Qoko imkhelengwe mnazilethe bizabe ishintsha namasudu kini. Ngeke kuhambe kanikani. Izinto zesonto ngekini. Khona ukungcolile khona ukuklini. Zaseyikhethana zaseyiqopha usuku zaye emizweni yasePhalamende. Mayifike emizweni yasePhalamende inkosi ilangithweni ke lisi. Zahlabela. Baze kuthiwa isondele zaseyisondele seze kwase ziyakhuluma ke loyo oyekhuluma. Nakho njalo ukuba iphaqi yaphambi kaShembe kuyingozi. Wena nje awusabulutho nje wena. Ngoba ngiyathithisa ke nina ngizokhuluma nobani. Uzokhuluma nobani? Yasikhuluma lensizwa baba Nkosi yamaZulu omhlaba sisukela endaweni ekuthile sizocela Nkosi yamakhosi umshumayeli. Asithi Inkosi ilanga manje nina benibona ba kinje ukuqala Shembe makubuza kanjalo ungena ubuhlalo basezulwini usugaxela. Yasiphenduka baba sihlanganisa isikhetho sibanibani. Athi awu lo ongakudalela enhloko nje ubushumayeli ngisho uhola nje akakudalele ekuzalweni kwakhe
Plan A wafail. Plan B. Yathi Inkonzo nikhethe omunye. Yasiyakhomba lensizwe. Yakhomba umunye. Yathi lona ngisho emndenini wakhe akana ngisho emkantsheni yakhe asibhalanga lutho kuye ukuthi uyokahola abantu. Kwase kuphela konke. Hey, kuyinkinga ukuweya abantu. Abantu bangaphandle esontweni ebuhlenge baluweye unyasi. Yini nale? Ungabi nenhliziyo yokuweya umuntu. Ungabi nenhliziyo yokuzazi wena ungcono kunabanye abantu. Ithi abantu bangcono kunawe ukuze uyohlezi uzehlisile ngaso isikhathi. Musu ukuthi wena mina ngingcono kunosibani bani. Ungcono ngani? Awuzofika la nenhliziyo embi uma usumbona ephumelela phambi kwakwena ungasaphumeleli. Ukuthakatha ngenhliziyo. Ngoba hawu lo wakhe indlela eblozo sport yokuphela yini. Hawu. Awusho ukuthi kodwa Nkosi yami akusihlanzisa isitokufela ke siqedise yakho bese siphinde siqale yami nami ngibe nendlela blocks njengawe. Soke sibone. Noma bethi bakuziba abantu yabaqhwebe esontweni ngiyambona yini ukuthi uselo agqoka leli hiya ngesonto edlule nalesabatha ugqoke lona. Ngoba unawo maningi awumniki ngani. Ngoba unawo maningi phela uyawashintsha kodwa kwalelo kushintsha amahiya nemincwazi kushintsha konke kodwa ikona ukusungenise nesulwini. Yes, ingungu mahlombe yasikhomba umuntu nje oyisijaka umuntu oyisinongwe. Yathi nangu umshumele eninikwe nezulwini. Yathi yena umuntu onihola nifake ezulwini. Wethe inhliziyo hawu. Lo hlo nokuhlabelela. Ivesi lefe likhuphuka khona wena vela ndandaza njengokandakanda. Hawu. Kodwa ngoba uHlambe into nento ayenza usuke ehlunga. uHlambe utheme eshithi intaba enhlakathi baningi abantu abasala ngaphandle. Ngehlahla ngangikhona kulo January. Sake sahamba sagcina sasazi ukuthi manje asithi ukulungile sesiyobona ngaye esethi wo sesifikile. Sesihamba manje kusekunodasta kusahlabelele usuthi uyabonga phambili usabona umuntu. La asinika khona umoya wokugcina la ngezwe khona uma ngifike intamene sekenane kwaphela konke ngoba uthi ngiyaquleka ke manje. Kanti bese sinikeze umoya wokugcina. Nazareth lo Hlambe esimlandela manje uyinkinga. Lo msebenzi asinike wona kuyangithusa mina umshumeli bethi sibakhulu asibakhulu thina. Hlobo sibancane kakhulu. Kodwa umuntu omkhulu ushayela. Bathi noma sisebetatazela betatazela zona zonke lezi inhlangano eziyithiphe ezikhona kuthi hayi nabasho ukuthi ngithi mina ngeke ngidedele igolide ngeke. Phela umuntu mayefuna ukukudidisa uveza yonke into la. Akunaku uyakubona vele uphethe into original. Mawunenhliziyo ethathekayo uzokudedela kanti usudedela into okuyiyona yona usuthatha into engekho oyisona isiyambile waphinde uthole. Ngithi mina ngoba bangatatazela bathini uma ebuhleni unyalo sasukuma lithi Inkonzo namhlanje eyenabasho kuphelele. Noma bangenzani noma bangathenga imbuzi bathi iteze ezu30 akunamsebenzi lokho kimi. Akunamsebenzi lokho kimi akikutatazeleli ngoba mina ngiphethe igolide. Yabona uphethe into eyaziwa uShembe. Hayi ngobuqili. Wakho phela amaqili esontweni. Amaningi amaqili esontweni. Kodwa akufanele uwalandele. Fanele ucabange wena ukuthi yini oyiphethe. Yini oyithunyiwe. Ngoba silapha nje bangcwe sithunyiwe. Ngokwahlukahlukana kwethu. Kodwa siyabonga uNkulunkulu ukufika phakathi kwalomuzi wasenhlanzini. Siyacela uNkulunkulu amagama ethu angawayisi kulahlweni. Amen. Ngoba kungenzeka sithi siguqela lapha nje uNkulunkulu kanti usezosicisha kokugcina. Into enjalo iyenzeka. Thola ukuthi emzweni kuphameni iyenzeka enye indoda ayiphethe inkonzo baphuma abantu bonke bebeyibabaza.
bathi impela inkozi uhambe kodwa kwathi makube kuphela isabatha yayisingasekho phakathi komuzi wasekhwameni kodwa ubukade uthini leli bandla ucathi ibandla kayihlona noma manje kuyenzeka ukuthi umuntu aguqe phakathi kwale ndawo azegcina mhlambe eseyikhumbula ukuthi yena unani eseyizisho yena ukuthi mina nginokuthi into ebuhlungu khona abantu abathi bebeshumela umuntu osaphethe usizi bamenza ukukholwa kwakhe ayibone ukukholwa kwakhe kungekho athi ukuthi umuntu awakathandazi ushembe mengakwenzela ukuthi awakakholwa ushembe mengakwenzela ukuthi Kabe sisesamsama sikhomba imizi ke sithi seyikhumbula imizi yakithi senjengalo wamuzi kodwa ngelinye ilanga uNkulunkulu wamuzi yokhumbula ngoba akulula uhlekise ngomuntu ososizini mawulazi usizi kodwa uma ukhulekile kubuswa uzobona bonke abantu bebengelutho kodwa kini uma uthi wake walala endlini ubuka izinkanyezi phezulu kodwa lokho akuzange ihlale enhlizweni ukuthi kube buhlungu nani sigcine kuyinto esimi engathi umdlalo kunina kanti usizo olibethe umuzi wakini Manazaretha ngiyacela uhlele ngezansi uNkulunkulu omnyazi wezulu kusisamazwi nazile amen Emzuzweni nesikhathi ngakhohlisela Nkosi yami ngiyamkhetha uNkulunkulu omuhle wasebuhleni bamaNazaretha unyazi lezulu amen Amen. Ngiyalisaba ithuba elikanjena ngoba ngiwumntwana omncane kakhulu futhi ngatshelwa nangezinye izikhathi ukuthi noma ngathiwa ukwazi kangakanani ukukhuluma uyakhuluma ngisho emsebenzini ngomsombuluko kuze kuhlawulwe isihlanu kodwa ukuguqa phambi kwabantu abangcwele kanjena akuyona into yokudlala ngiwumntwana nginjalo kodwa mhlambe ukuba umshumayela kawashonga amagama bekuzovele nami ngikhomba ozosukuma sengisukumela ukuthi washilo sizokhumbula ke ukuthi singabantwana sinjalo kodwa abantwana bayakhuliswa ngoba kuwumsebenzi womzali ukuthi mangabe uzala umntwana umfunze khona azokhula agcine sewumntwana omdala ziyazalwa ke ingane emhlabeni mihla namalanga
inkinga yezingane isuke izalo ukuthi ifunza ukudla okungafani. Khona abantwana bathi mebezalwa abadla inene. Khona abadla ipurity. Khona abadla icereal, khona abadla iparish leli liphekwa ngempuphu. Kodwa bonke labo bantwana basuke bezokhula. Mhlambe babe abantwana laba abafunakalayo ukuthi babe yibona. Abanye futhi bayaphuma esandleni ngesinye isikhathi. Inkinga enkulu ngokufunzwa kwalabantwana ukuthi noma umntwana angafunza ukudla okubiza kangakanani, noma ungamfunzi infakhe kodwa kuyenzeka kwesinye isikhathi akhula bosikhotheni. Kuyenzeka umntwana akhule ngokudla okubiza kakhulu kodwa mase yakhula dako utshwala. Abaphoqa abazali bakhe kade ekhuliswa ngokudla okumnandi. Mase kuba ihlazo phambi kwabazali. Ubuze nomphakathi ukuthi le khule kamnandi kangaka. Le bidlala yonke inhlobo yethoyizi emhlabeni sinje. Ngoba konke sikufaka noma sikufunza abantwana bethu sisuke nathi silindele into enkulu kubona. Kodwa akuhambi ngokuthanda komuntu. Kuyaye kube ukuthanda kwaNkulunkulu. Engathi namhlanje uNkulunkulu angahlezi sikhumbuza njalo ukuthi ukufunza kwakho umntwana izinto ezinhle nezibiza kakhulu akumenza abe muhle. Kodwa ukumkhulisa umtshele iqiniso leli ekukhulunywe ngalo ngasekuqaleni kwenkonzo. Ngoba abantwana abatsheliwe iqiniso ngaso sonke isikhathi. Ngisho umnina angafika umntwana athi ingane zakabani kade zingishaya. Kodwa umzali okhulisa kahle umntwana akasho ukuthi ngizobashaya noma ekulowo muzi ayothetha. Uyakubuza umntwana ukuthi wenzeni, bekusukelephi. Mangabe sekunzima kakhulu ahamba ayokhuluma kahle nalowo munye umzali. Bese beyaxolelana ngoba izingane ziyadlala. Mayithanda ukushayana futhi ziyashayana. Ngiyafisa namhlanje engathi singabantwana sinje singahleze sikukhumbula ukuthi umntwana uzoba umntwana. Kodwa umntwana khona isikhathi la azokhula khona athathe izinqumo zakhe. Siphathisa umsebenzi wabantwana. Ayikho mhlambe enye into esikwazi ukuyikhuluma nabantu abadala ngoba bela. Sikwazi ukukhuluma nabantwana ukuthi abantwana babuyele kuNkulunkulu. Umntwana ezelwe njalo uzaqanjwa igama. Sizowakhumbula mhlamba amagama abazali bethu. Mina nje umzali wami igama lakhe kwakubonga Inkosi. Ngicabanga ukuthi abamqambayo babebonga Inkosi ngalelo gama. Bakhona amagama maningi ziyaqanjwa nje ingane ayilezi zamanje eqala ngo A no E. Ziyaqanjwa nje kube kuhle. Kodwa mangabe ubuyisa kahle amagama asekuqaleni abebiza abazali bethu nabebizwa okhulu bethu nomkhulu ayakutshela ukuthi bakutshala ukuphila ezinganeni zizelwe. Ngoba igama lomuntu lisho into enkulu. Mase kuba ilento yophawu. Ngelinye ilanga kuthiwa kwakunendoda iyasebenza ifaka ama-overall asefemini yayo lapho isebenza khona. Ikhona imisebenzi eminingi angikwazi ukukhuluma isikhathi eside mina esontweni kuyasaba. Iyasebenza indoda ifaka ama-overall ane-emblem noma ibheji noma umaka wakule fame esebenza kuyona. Bayazi abantu umuntu mesebenza kagesi uba nebheji elibhaliwe ukuthi usebenza kagesi. Umuntu mangabe unesi unendlela onesi abagqoka ngayo. Noma usebenzaphi kuba nendlela ewumaka ukuthi ngoba egqoke kanje kusho ukuthi usebenza endaweni ethize. Isiyahamba leyo ndoda ishayiswa imoto iyalimala ibuyele eceleni komgwaqo. Sebeya kuyona abantu bayoyibuka ukuthi ubani abayazi. Sebeyafica ezintweni eyayigqokile bayawubona lo maka. Ezansi komaka kunenamba kaMlungu.
umlungu omnini waleyo femu sebeyafona bayayichaza indoda kumlungu ngoba kubalekile nathi ukuthi singamaNazaretha mase siba nophawu lapha ekhaya. Unkosikazi walapha ekhaya akafani nonkosikazi wakwamanye amabandla. Uyayibonakalela nje egqokile ngisho ungahlangana naye eThekwini uyabona ukuthi lo nkosikazi uyiNazaretha. Awuzuze ubuze ukuthi usontaphi lo mama. Mangabe uhlangana nenhlansuthi yakuleli bandla nakhona futhi uyayibona ngoba inomaka. Khona nje umaka ogqame kakhulu. Mhlawumbe masibukana la endlini sizowubona umaka wenhlansuthi ukuthi ngisho ingasawufakile umqhele kodwa iba njalo. Umaka wala ekhaya ilo ekhona indawo ongasivumeli ukuthi singene kuzona. Uthi ngisho uyongena ngiyakhumbula ngelinye ilanga siyaphuma emsebenzini. Sihamba nesisebenza nabo siyodla khona le ndawo elapha eNandi eyidayisa inyama emnandi. Sekuqhamuka umshumayeli ushangase lo ngasenhla kwaKasibu. Sisonke nje sisixuku siyongena udlula kanje ngasemnyango. Usuka lapho uthi mntwana kaMkhulu. Kwathi wayibo lo baba ukubone ngani uyakwazi yini ngathi akangazi. Uyazi yena ukuthi ubonele. Ngicabanga ukuthi wabona umaka ngoba angimazi mina lo wababa mhlawumbe naye akangazi. Ngiyangimazela nje ngokumbona kude. Angikholwa nokuthi sake sahlala eduzane naye esontweni. Kodwa lo maka bayayithatha inamba kulomuntu oshonile. Sebeyafona bayamchaza kumlungu ahamba umlungu azafike lapho endaweni yesigameko. Uyafika umlungu uthi ngiyayazi lezi impahla egqokile kodwa ngikaze ngibe nomsebenzi nje. Angimazi. Kuzoshaya isikhathi la esosonta kangaka. Sidele ngisho amasabatha nemvula. Mase kufika usuku afika athi uNkulunkulu angikwazi. Ulenga umNazaretha wakhe emlindelweni nasemgcwabeni. Kodwa uShemba afika kuphike ngoba umaka wakhe unawo. Noma umaka wakhe unawo kodwa ugqokile kuphela yena akakwazi. Engathi singayigada leyo ndaba bantwana bakaNkulunkulu ukuthi ngaso sonke isikhathi ekuphileni kwethu singawusebenzela umaka lungasuki lo phawu esabekwa lona. Uthe usihlalo wami indaba isekhaya. Mangabe siqhubeka nokungawabheka amakhaya sizobe siqhubeka nokutshala inkolo engasile ezokwenza ukuthi abantu bangazazi ukuthi bawobani. Ngoba kujwayelekile ukuthi ingane mengafundiswa kahle masiyadelela iphumele ngaphandle ingale represent ikhaya layo. Ngasekuqaleni ukuthi uma uhlangana nomuntu ezokushaya endleleni wenza iphutha akushaye akubuze seqede ngisho ukukushaya ukuthi owakabani. Ngoba usuke kubuka ukuthi ngoba uhlambalaza umuzi wakini akabazi yini abazali bakho khona azobatshela. Ngiyacabanga ukuthi esikhathini samanje uma ungashaya ingane yomuntu ayikho into ongabuzwa yona ngaphandle kokubona iveni singene ekhaya izokulanda. Ngoba abazali banamhlanje bakhulisa ingane ukuthi umzali wakhe imina nobaba wakho noma imina noma wakho. Abayitshelanga ukuthi mangabe uphuma la ekhaya usukumela ikhaya lakini. Ingakho sinenkinga engaka. Inkinga izingene ngisho ebandleni ngoba abantu sebephilela amakhaya abo wodwa. Kodwa namhlanje mhlambe sizokhuza ukuthi engathi abazali bangafunza abantwana babo ukudla okuyikho. Ngoba umntwana ofunza into engeyona uyayokoza. Mangabe umntwana eyokoza usuke esalambile kodwa ukudla sekuphelile okade umfunza khona. Kusuke kuchaza futhi ukuthi ngoba umfunza khona into errong ekhona esiswini osifunza leyo ngane. Baze basha abanye ukuthi ehamba ikudla ukuthi idla ukuthi. Ngoba izisu zabantwana noma bangaba abantwana bonke bazalwe ndawonye kodwa ayifuni ukudla okufanayo. Siyakhuleka namhlanje engazi ukuthi abazali bangakwazi ukuthola amasu okubona ukuthi abantwana babo badinga ukudla okunjani. Siyabonga kakhulu bosihlalo
ukuhambela kuleli temple noma ukuhambela kule zone. Ngiyakhumbula komunye umhlangano sake saze sathetha nje sathi ayibwa sihanjelwa ngalana ngisho ukuthi nokuthi siyabonga ukuthi uNkulunkulu asikhumbule nathi sihanjelwe usihlalo futhi angaphinda angishiyele isikhala eside ngoba mina kusekhaya la ngibuya noma inini ngiwusihlalo wakhona sibabolekile nje enhlanzini uround wakomalume lo babo kade efunda umkhulu wami ekhaya mangabe sishisa impepho simemeza obhuti bakhe empephweni umshumayeli wala ekhaya ugazi lami ngiyakhumbula nje singena lapha esangweni ngibahlangabeza khona indoda yakalithule ethe hayi lana ke kuka-adi la kufana nokuthi ngikithi hayi kanti uchapela ama-China ngokarati mina la sihlalo ukomalume nje ngisho ngingafika beshisa impepho kufike ngigingqike phezu kwayo ngeke bangishaye ngisho ukungishaya. Ngiyabonga ithuba esilitholayo baba umshumayeli, inkosi ibusise nikuzwile.